Fanele sibakhombise labafana ukuthi thina siyakwazi ukuphila ngaphandle kwabo. Yes, boss lady. Good. Ngoba thina siyi-independent generation. Isa. Vele bhuti busitshelwa igama lami. Yazi kahle. Sorry Nkosi, sorry Nkosi. Sasiyeke niphansi indaba yamashelana. Anisho, phuzani. Hayi thina siphuza kuwe. Okay, yazini, cool ichip. Shanga uthule ithawe coke. Okay, yazini. Athi ngibambele coke la. Sasala kancane bhuti. Sengithenge kancane. Kodwa ngifuna ishintshele. Some of them and think they freak just like we do, but no, they. Hamba othenga. Awuthunywanga ngale mali. Hayi khuluka bhuti imali yami. Lama ngibiza ngo-boss lady. 200. Sacela siyeke indaba yemali ne? Oh, yazi boss lady. Sacela sazane kangcono. Mina ngithanda isazana kancane. Ah, musukhuluma kanje. Singabantu siyadinga. Kodwa wena angidingi khulukazi ungumfana. Namanje angidingi. BeFatima, ubeke ibhakede ubuzongithwesa. Yeah, right, lokho. Mantombazane, kuzomele sibe smart. Ngabe uzozibili wathini? We should take up a space. Ishona emva kwami. No to boys because boys bring babies. Ichaza uthini leyo nto boss lady? Chaza ukuthi cha, ngoba abafana ngoba abafana baletha ingane. Into ngiyithanda ingane. Usiphathe kahle, usiphathe kahle sisi. Fate ungathi uhamba ukugibela ngemoto ungagibela yiphi? Sisi ngitshengisa. Some of them and think they freak just Fate, like we Fate, do, but buya sisi, buy, buy, buy. Fanele ugibele ngala, nesiteringi ngakhona. Fate, kumele ugibele ngala, nesiteringi ngakhona ngoba unamandla okushayela. Ngoba unamandla ukuthi le moto kube eyakho one day. Yes, boss lady. Kekela keke ntombi njalo nje wena mondlulala shiya inhliziyo yami isipakusa ithatha iyabeka iyabalisa isuke ithela inyandale ngizwa ngishawa luvalo ulubeka amaganyana amazwabuyela kwasifuba sebabaningi into emehlo nami ngibabonile ofana nawe ntombi lokhu ngazola ngimboniwe angisayiphothi umamathe vele kuthi angihlanyiwe. Oh, yazini. Ngiyabonga boss lady ukuthi usufikile. You are welcome. Thengela mina lo. Konke kwakho. Oh, sweet. Ungitshela umshayiseni, ufunani empilweni? What a nice question. I want to be Asikhuluma isiNgisi. Boss lady. Ngathi uthanda ukuba boss nje. Khululeka uzojwayela. I know, relax. Wena ngichazeke kakhulu. Ngifuna uba indoda enomuzi, onokuthula nenhlonipho. Base ngiba i-actor edumile. Ngize ngifike ezingeni la Denzel Washington. Kuhle lokho yazi. Ngiyabonga. Wena ufunani empilweni? Ngifuna ukuba intombazane ezimele nemali yayo, ngibe actress edumile. That's nice, yazi. Don't worry, boss lady. Yonke into impossible. Yazi ngiyayibona nje sesifuna ama-award sengilapha ndiphambili sengikhuluma. It is not easy. If it was easy, there will be no boss lady. There will be no mshabisi. Boss lady, umshayisi ngqa iscam ufa ucabuze nje mase kushiwo kanjalo. Nginabo ubufakazi. Umshayisi ngqa mina wangicabuza wangishiya kanjalo. Nami. Qinisa mshayisi. Ngasaphendula, ngasaphendula. Wena boss lady. Ladies, mantombazane, ngiyazi ukuthi mina nitshela ukuthi sengidlisile ithini. Well, I'm back. Abafana bazohlezi babafana. Uthi muhle, unemali, kahle. Nqaba ntombazane, nqaba. Yes, boss lady. Thula Fatima. Yes. Kanye. Fatima thula lapho. Fatima yini kahle Fatima. Baba yenzeni ngane? Fatima. Kase le sizele la. Mina ngicela ukuba Kanyezi. Ngitshelile tu. Kanyezi. Kanyezi.